Hi sanibona guys, igama lami Thabo Ndlela Isibongo, umfana kaSompisi. Siselindelane namhlanje sodonate kumama wheelchair. After my interview kubabhudu Maswizi kwiZulu Mzansi Radio, we got a request from many communities becela ukuthi sodonate wheelchair, sodonate nama-orphanages. So sile umama la umama uvaleleke ekamereni, wheelchair yakhe ifile nje banibona le ndala. Simlethela i-wheelchair azokwazi ukuthi esontweni mama uyajabula kakhulu sezwazi ngenkonzweni, and besicela uma kukhona abafuna ukusiza kule initiative esiyiqalile bangakwazi ukusixhuma. i-WATV yatholakala, we are able on Instagram, and nami ngiyatholakala ku-social medias ku-Thabo Ndlela, nenamba futhi ngiyatholakala uma bakhona abafuna ukufona 073 935 4842. Cela bandla siqhubeke sibe united. Ma-Springboks asikhombisile ukuthi siyakwazi ukubambana sibe imbumbane, be united eMzansi. Cela ispirit se-unity bafethu singasipheleli, siqhubeke sibambisane njalo nama-leaders ethu asisize sikwazi ukuhlangana siwuMzansi, sisize lapho abantu abangakwazi ukuthi basizakale khona. Sisizane sisonke as i-community, as ama-South Africans. Ngiyabonga. Danko. Inspired by Zola 7. Sesingena ngaphakathi. Sesingena ngaphakathi ke kuyena umama. Sihamba la. Oza nayo mholo. Phela njengoba ngaba singakawatholi abantu abasisizayo. Sisazenzela kusasuka kimi konke. Yebo. Nami hamba amandla buyaphela. Into engizama. Hayi sengathi lingaqhubeka nje le project iqhubeke nje ephambili ingabe sama. Ngoba baningi abantu abazosizakala ngayo. Baningi abantu abazosizakala ngayo, angifuna ukuqamba amanga. Abantu baningi bayawadinga ama-wheelchair, bayawadinga ama-walking stick. Nje ngathini khona nabantu ngazi kuthiwa yile yala endlebeni lokwendlebe, khona nabadinga lokho. Nje kuningi kuyadingakala izinto. Manje siye sithi ngoba thina sihamba kakhulu ke la emphakathini, mawufuna ukwazi ngomuntu ogulayo uyovusa mina ebusuku ngiyokutshela i-house number, ama-social sihlushwa nama-social worker ey'ndawo ngiyibhedlela ngey'bhedlela. Nje namhlanje kade ngifonelwa iMagandi ngifuna umuntu okufanele ngiyomfuna lowo muntu loyo, angimazi emehlweni lowo muntu kodwa ngoba inamba sebeyishilo, iy'namba zalezi zindlu ngizazi zonke njengoba ngizazi mina. Uma ungivusa nje uthi u570 bani ungakuphi, ngizokutshela ukuthi ungakephi, ngizazi zonke. Ngathini le project mayiqhubeke phambili. Izoqhubeka nje ubone nje sebengena besingenela bezosiza abanye, iqala kanje vele. Into iqala kancane kancane ukuthi asiqale sisize la sisiza khona. Yebo, kunjalo nje. Sengathi ingaqhubeka noxhaso ke nabafisayo ukuxhasa abaqhamuke baxhasa. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu ma. Wathi uma isibongo bani uma? Kwabe. Ngundlela mina maSompisi. Bonga kakhulu ma. Ukuthi khona okunye sicela sisoxhumana ngocingo. Abantu baningi. But at least engenzela ukuthi nami ukwazi ukuthi umuva. Uma ufuna ukushaya nawo umoya uzokwazi ukuhlala la eminyango ushaya umoya. Okay mama. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Sasa sanimuphi kakumama. Phile nje mama yaso. Phile mama. Uqhubeke nesithinto emakhona futhi la esingakwazi ukusiza khona. Esiye sidinge kakhulu ebantwini. Nje siye sidinge ama-napkin, ama-linen safe, ama-gloves. Bese kuzoba yile ukuthi ngikhohlwe igama lawo lento kade. Amakhantetha. Izinto nje. Yebo, kanjalo ezikwazi ukusiza abantu. Bese kuba khona lokho engingakwazi, lokho ngikade ngikusho. Lokho okusiza umuntu kuma-bed sores ukuthi uma eselale kakhulu isikhathi eside angabi nawo ama-bed sores. Uma elale phezu kwaleya nto bese ngikhohlwe igama layo yazi. Uma elale phezu. No, akuwona ama-linen safe, awodwa ama-linen safe. Lento le uma elale phezu kwayo ake ngithi
ulale kusukela ekuseni eyedwa engaphendulwa umuntu. Mayelale phezu kwaleya nto akabi nayo i-bed source. Ijele ayite kanjalo kodwa ijele eprevent ama-bed sores. Into kanjalo bese ke bese sidinga nani kuningi khona ngisazi kodwa kwase-stomach therapy ngiyakuzazi lezi clinic ngoba sengibambele abantu aba-disabled kakhulu. Mara sihambe sibone ma ukuthi sisiza kanjani and sicele nabafuna ukusisiza abafethu ngoba nami amandla hamba ngiphelele la engiphela khona anginawo uxhaso ndawo. Ngiyazenzela lokhu nje from ukusuka enhlizweni yami ukuthi ngisize abantu la engifinyelela khona. So abafuna ukuthi basize bafake isandla ngicela bangixhume kuma-socials uThabo, uBrain, uNdlela, Isibongo, uSompisi. Nenamba yami ikhona bangwazi ukungifonela 073 935 4842. Ngicela ukuthi bakhona abantu abafuna ukufaka usizo bafaka uxhaso sisizeni sibe unity eSouth Africa. And nabakhona abafuna ukuthi futhi nabo basizakale baqhubeke bangixhume nabo ngizohamba ngifinyelela la engifinyelela khona ngamandla engiwaphiwa uNkulunkulu umdali. Sibonke. Amen. Amen.